Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunzibanda ukubingelela undlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu yiNkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa ukuba sihlangane emva kwempela sonto namhlanje. Bekuyimpela sonto ebinhle kakhulu, besinenkonzo yompapatiso. Ungakwazi ukuyibuka ku YouTube. Ifakiwe khona izolo, ungayibuka ku YouTube. Usubscribe, unikeze abanye bayibuke basubscribe. Izifundiso eziphathelene nompapatiso. Uma kukhona okusele kuncane kakhulu okuningi okudingakala ukuthi ukwazi ngompapatiso kukhona enkonzweni yayizolo. Ngibonge kakhulu ke bonke abafikile nabaphumelelile. uNkulunkulu anibusise, sibonga ukuthi nibuyele emuva niphephile ngoba sikaze sizwe lutho olubi. Nokho ke kukhona ababuyela namhlanje. Siyamthemba kuNkulunkulu wethu ukuthi bagcinekile nabo endleleni. Ngiyathanda ukuthi ngiphinde into engikhulumile izolo. Sinesicelo ke bafowethu nodadewethu, madodakazi namadodana, ukuthi uma wazi ukuthi kukude ngeke uyikhave inkonzo ngesonto, umukelekile ukuthi uzolala. Umukelekile kodwa ayikuboshwa. Kuyasiza ukukhuluma ngoba phela siyanhlinzeka ngokuya ethunjini. Sikholwa ukuthi mawufika ufika usuthi, uthola ukudla kokulala kwantambama ngomgqibelo, uthola ibreakfast, uthola ilunch emva kwenkonzo bese uyahamba ekhaya. Ngakho ke siyacela bazalwane, besilindele abantu abawu5 ngomgqibelo mangizwa kuthiwa kugcine kufike 11. Kakhulu komama bazoyi-understanda leyo nto ukuthi uma ulindele abantu abawu5 bese beba u11 utatazela kangakanani usuqala phansi amabhodwe. Kwenziwa ke abantu abawomama futhi lokho abayazi kahle lento engikhuluma ngayo. Ngakho ke siyacela bazalwane, ngiyacela nje ake sibambisaneni, ukungabambisani lokho enikwenzayo, ukubambisana. Umuntu asho kuse early, abanye basho ngoLwesihlanu sebethi siyafika kusasa. Kuwo lo 5 lo ngikhuluma ngalaba abagcine ebesibazi, basho very late. Kanti phela kuhlu nisho ziyalungisa indawo zokulala, zikhona impela, ngeke ngithi azikho. Kodwa phela ngithi suke zingakliniwe, kusuke kade kugcine kulaliwe kuzo kuyinkonzo ebekade idlulile. Sekufanele kuklinwe ke manje, sekuklinelwa laba abantu abezayo ngoba ngeke kuklinwe kungezulala muntu. Indlu iyangcola nje, iyaziwa lokho. So ke siyacela nje bazalwane ukubambisana nokucabangelana lokho, ukuthi umuntu asho athi njalo ngicela indawo yokulala ngizofika ngomgqibelo. Futhi uma kuwukuthi transport yakho yokubuyela emva ngesonto ayikho right, lala futhi nangale isonto ntambama, uhambe kahle ngomsombuluko. Kodwa konke lokhu ukuxoxa ukusho kungabi isigubhukane nje, ukusho bafowethu ngizolala. Angibali-ke kukhona ukuthi kube nenkinga evuka esikhaleni njengomunye obefikene ngebhanoyi ngenxa ye-weather. Ibhanoyi lakhe alikwazanga ukusuka izolo, so angikhulumi ngalokho. Ngikhuluma ngomuntu owaziyo nje ukuthi ngeke mina ngibuye ngesonto ngoba i-transport izongihlupha ngobuya ngomsombuluko. Khuluma phela usho, musukusho ngesonto sekhanje ukuthi hayi njalo mina ngihambi. Ake ngethemba kezwakala bazalwane. Siyambonga kodwa uNkulunkulu kakhulu, konke kuhambe kahle. Satatazela wonke umuntu agcine edlile. Wonke umuntu agcine edlile kodwa hayi kutatazeliwe bakithi. Siyacela ke kungaphindi kutatazelwe. Ingcingo zikhonele lokho, WhatsApp ukhonele lokho ukuthi umuntu asho report. Kahlehle isikhathi esihle sokureporta ngesikhathi niletha amagama enu. Nawo anemnqamla juqu. Sicela amagama ngingasha usuku oluthile senzelani, ngibe nethuba phela lokuthi ngibhale itifiketi. Anginayo secretary.
zonke izinto ngiyazenzela, anginayo secretary. So ke mangenayo secretary, inkonzo zibheke mina, inkonzo zaphathi nesonto zibheke mina, ababhukhayo abangenayo ekhaya lezwi kubheke mina, abeza njengoba inkonzo yabasha yimina kufanele ngibarekhode ebhukwini. Yonke nje into ongahle uyicabange ngekhaya lezwi ibheke mina. So mayibheke mina ke ngicela ningicabangele mangibeka ukuthi ngesuku oluthile ngicela amagama bese khona. Kwesinye isikhathi ngizobhala ngakusasa, kwesinye isikhathi ngizodlulisa insuku embili ngibhale, kuya ngokuthi ngixakeke kangakanani. Ngicela kungaku-edike nawe ukuxakeka kwami, uqhamuke ngesinye nje wena esakhe isikhathi. Ngiyacela bazalwane, ngiyanicela ngikuKristu, ngiyanithanda futhi kakhulu. Nginithandela kona lokho ukuthi ke anilaleli ngezinye izikhathi. Nakho kunye okusemqoka engihlale ngikusho. Uma ubhukhela ukuvuma izono, idate yakho nesikhathi, unyaka nenyanga, nenamba yoyifonela, bhala ebhukwini lakho lokuvuma izono noma bhala kwenye indawo ke nje. Ngoba amafoni ayafreeza, nedula kangakanani iyafreeza. So uma amafoni efreeza ke, musuthiyela zonke izinto efonini yakho. Ngiyanicela bazalwane ababhukhayo. Ngoba kuwumsebenzi umuntu eseqhamuka ethi ngicela ungibhekele usuku lwami. Kade ngikhulumile akangalalela. Okubhlungu sisekukholweni la. Masisekukholweni sikhonza uNkulunkulu obonayo. Usungazi uyosha esihogweni. Ushele nje ukuthi awulalelanga, awuyibhalanga idate, ushe nje impela. Ushe ingonaphakade. Hawu kahleni bafowethu, kahleni angeke nje ukuthanda ukuyosha esihogweni ngento engenamsebenzi. Hawu umuntu ashela idate ukuthi akalalelanga awayibhala. Uthi uNkulunkulu lapha ngoSamuel kuSawule. Ukungalaleli kufana nesono sokubhula, ukungalaleli. So mawungalaleli kukhulunywa ufana nomuntu ohambe wayenyangeni, wayesangomeni wayobhula. Hayi asiyekene indaba okungalaleli. Sibambisaneni kuze nami umsebenzi wami ube lula, nawe izinto ozicela uzithole kalula ngoba sibambisene. Hayike angidlule ngiye enkonzweni yosuku. Sisekuwo umkhuleko weNkosi yethu uJesu Kristu, John chapter 17. Ngenqothu umsombuluko ngizoqala ekuqaleni lapho verse 1 ngigcine ku verse 5 bese siyaqhubeka. Umkhuleko kaJesu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Yithi ke masekuthiwa nabo bonke abakholwayo. Sakhulekelwa bafowethu, sakhulekelwa namanje sisakhulekelwa. Verse 1 uJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi, Baba, isikhathi esifikile khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu iphila amandla phezu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphebona ibaphe ukuphila okuphakade. Verse number 3 ukuphila okuphakade yilokhu kuba bazi wena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Bazi wena wedwa uNkulunkulu oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Verse number 4 ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Manje ke ngikhazimulise wena Baba kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe izwe lingakabibikho. Ngikhazimulise. Sikhuluma ke ngomsebenzi, sigcine sikhuluma ngomsebenzi kaNkulunkulu. Kunombuzo ukuthi wakha kanjani phezu kwesisekelo na? Sesibheka abaseKorinte bokuqala chapter 3 saqala ku verse 10. Ukwakha phezu kwesisekelo esiyiso. Ngokomusa kaNkulunkulu engiwuphiweyo njengenyanga yokwakha ehlakaniphileyo, ngabe isisekelo omunye wakha phezu kwaso. Kepha kube lona lo yaqaphela ukuthi wakha kanjani phezu kwesisekelo. Qaphelani bafowethu nakha kanjani phezu kwesisekelo.
Ngokuba verse 11 akakho ngabeke esinye isisekelo kuphela leso sibekiweyo esinguJesu Kristu. Akekho ngabeke esinye isisekelo. Sisodwa esibekiweyo esinguJesu Kristu. Mayibhala uPaul uthi khona bamshumayela ngesiminya uJesu. Khona bangamshumayeli ngesiminya kusewukwakha phezulu kwesisekelo. Khona basebufundisini ngoba befuna imali, hayi ukuthi bafuna imphefumulo. Bese bebakhona basebufundisini ngoba befuna imphefumulo yezulwini. Kodwa bonke bakha phezulu kwalesi sisekelo. Umbuzo uthi wakha kanjani? Kukhona emabandleni ethu esithi uma sicela umfundisi, ngicela usibanibani angikhulekele, akhuleke, uzomnaka ukhuleka kahle usibanibani. Hey, umthandazo wakho uyawuzwa nje. Kanti awazi wena ukremile ukuthi maye wathi angithandaze ngothandaza ngithi upracticeile wawukrema. Kuukwakha ngeenkuni phezulu kwesisekelo, iinkuni eziyosha. Kufana nokwakha ngamaphepha noma ngotshani noma ngeinhlanga phezulu kwesisekelo. Asipractice. Khona ngisho abapractice inkonzo. Amesibukweni lapha esegqokile shumayela azajuluka bemanzi te. Upractice ukuthi uyowenza njani phambi kwabantu. Akwenziwa lokho. Umfudumezo nje wenkonzo lo, uyawufudumeza nje. Ukwazi ukupractice into ezokhulunywa umoya ongcwele ngoba lithi iBhayibheli ukuthi uJesu ukhuluma ngaleso sikhathi ngoba uyazi ukuthi yini kufanele sisho yini esidingayo. Manje ukuthi uzomake upractice bangineza u30 minutes uyikala intshumayelo yakho yema iyeqe kushuthi angikhiphe lokhu ukuze ingeqa kushuthi angiede ngoba imfushane kakhulu. Awu wazwahlupheka bo. Yamukela uJesu, uvuma izono zakho, umoya ongcwele abusa impilo yakho bese kuba uyena okulawulayo. Simple as that. Akulawula umoya ongcwele, hayi ulawulwe ikhathi zabantu, hayi ulawulwe imicabango yakho nezinto oyifunayo. So ke kufanele uqaphele wakha kanjani phezulu kwalesi sisekelo. Omunye umdumisi ukopele komunye ukuthi udumisa kanjani. Wayithanda lendlela yakhe usedumisa kanjalo naye. Ayilo ndumiso uNkulunkulu. Ayamukeleki lo ndumiso. Njengani Umkhuleko bengikhuluma ngawo, okhulekwa ulingiswa, okhuleka ukrenyiwe. Asiukrema umkhuleko. Khuleka into equbuka ngaphakathi. Umoya ongcwele owazi ukuthi sidingani. Uxolo lisho njalo izwi, umoya ongcwele uyazi ukuthi sidingani. Umoya ongcwele uyena osikhulekelayo, uyena osinxuselayo ngoba uNkulunkulu uzwa kangcono ukukhulunywa ngomoya kunokukhulunywa yimina. Ngakho ke aqaphela wakha kanjani. Okay. Asiphinde uverse 11 weSikorinte bokuqala chapter 3. Ngokuba akakho ngabeke esinye isisekelo kuphela lesi esibekiweyo esinguJesu Kristu. Verse 12. Kepha umuntu akha phezulu kwaleso sisekelo ngegolide nesiliva namatshana enani nemithi notshani neinhlanga. Yabona izinto okwakhiwa ngazo. Khulunywa ngabazalwane la, akukhulunywa ngomuntu ongakholwa. Azathi uJesu lapha kuMatthew chapter 7 bayothi Inkosi Inkosi asiprofethanga ngegama lakho. Ungacabanga ukuthi uma uprofetha wakha ngegolide ngaphandle mayithe uNkulunkulu uprofetha. Khona bazakhela bona, khona banomoya wokuprofetha wamadimoni, umoya wokubhula. Uprofetho kuyikho kufanele kumsusa umuntu la ekhona kumfake ezulwini. Uprofetho kuyikho akukhombisa iziphambeko zomuntu ukuze aphenduke. Uprofetho kuyikho kwenza abantu baphenduke bashiye izono. Hayi babe nolwazi nje beqhubeka nempilo yabendala. Akusebenzi kanjalo. Kepha umuntu ke akha phezulu kwaleso sisekelo ngegolide
nesiliva namatshana enani elikhulu. Lezi zinto zontathu izinto ezamukelekile kuNkulunkulu. Khona abakha ngegolide, khona abakha ngesiliva, khona abakha ngamatshana enani elikhulu, abenza intando kaNkulunkulu njengokuba eshilo, abamlalelayo uNkulunkulu. Bese bakhona abakha ngemithi, ihlahla. Isihlahla ngithi siyoma, sesisukile lapha some, sishiso. Khona abakha ngotshani. Utshani ngithi subusikile, sebeyele ubahlaza, sebulungu, sebuyize izinkuni zesihogo. Bese bakhona abakha ngeinhlanga. Uhlanga lolu. Hayi bafowethu, asingakhi ngezinto ezingenamsebenzi, izinto ezithip, ngezinto ezishayo. Ngoba verse 13, umsebenzi walo naloyo uyakuvela obala ngokuba usuku luyakudalula. Lokhu kwambulwa ngomlilo, nokuthi umsebenzi walo naloyo unjani, umlilo uqobo uyakuvivinya lokho. So musukwakha ngento ezosha. Musukwakha ngento ezothi mayivivinywa ngomlilo bese iyaphela. Yakha ngegolide, wakhe ngesiliva, wakhe ngamatshana enani elikhulu. Hayi wakhe ngomuthi, wakhe ngotshani, uxole noma wakhe ngenhlanga. Cha, asikwenzi lokho. Wakha umsebenzi wakho ngendlela yokuthi ume mawusuvivinyiwe ngomlilo. Asikhulumi ngesihogo la. Sikhuluma ngomlilo ovivinya umsebenzi. Uzoba njani wakho umsebenzi mawusuvivinya? Uzoma? Wakha ngani wena? Lokho ebengikuchaza ukulingisa nokwenza izinto ngoba wenzela abantu kuukwakha ngento ezokusha. Kodwa kufanele ube uwe, ungalengisi umuntu. Be yourself. Ngoba mawuwena umsebenzi wakho uzoma. Kodwa mawuomunye umuntu umsebenzi wakho ngeke ume. Ikhonzeni iNkosi uJesu, ifuna ukukhonzwa, ifuna siyithande, ifuna sinamathele kuyo, ngoba yena uzosiholela ekhaya ezulwini. Akekho ozosisa ekhaya ezulwini, kuphela iNkosi uJesu, yona indlela neqiniso nokuphila. Umsebenzi verse 13, walowo nalowo uyakuvela obala ngokuba usuku luyakudalula. Lokhu kwambulwa ngomlilo, nokuthi umsebenzi walowo naloyo unjani, umlilo uqobo okuvivinyayo lokho. Ngicela ukuthi ngiyibambelana-ke, sithandaze. Ngokugcinwa iNkosi, sizoqhubeka noverse 14. Ngoba inkulu indaba ekuthenini wakha kanjani. Sisuka lapha ekuthenini sakha umsebenzi kaNkulunkulu. Ilokho ebesikukho. Umsebenzi kaNkulunkulu. Uma-ke senza umsebenzi kaNkulunkulu, njengoba eshilo uJesu kuverse 4, umkhulekweni wakhe, uthi ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Uma wenza umsebenzi kaNkulunkulu ukhazimulisa uNkulunkulu. Gcine nini kumkhazimulisa uNkulunkulu? Yamkhazimulisa nje. Uma wenza umsebenzi kaNkulunkulu ukhazimulisa uNkulunkulu. Yikho-ke sifika lapha esithi wakha kanjani? Uyamkhazimulisa yini uNkulunkulu ngendlela owakha ngayo? Mawunolimo olubi olubulalayo, wakha ngenhlanga, wakha ngotshani, wakha ngemithi, wakha ngezinto ezizokusha. Uma umphambili, shumayela ivangeli elingamanga, wakha ngeinhlanga. Kufuna ushumayela ivangeli eliphilayo elisile, ukhuthalele ukuziveza uyisebenza esithembekile kuNkulunkulu, nesiqondisa kahle izwi leqiniso. Uma uhlula ukuqondisa izwi leqiniso, kuzoba buhlungu ngalolu yasuku lokuvivinywa komsebenzi. Hayi, angithandaze. Bengiku-update nje ukuthi sifike kanjani lapha esisikhona. Sikhuluma ngokufeza nokugcina umsebenzi. Umsebenzi kaNkulunkulu sizwile, sathola lapha kuJohn chapter 6 verse 29 ukuthi umsebenzi kaNkulunkulu yilo ukuba nikholwe nguye amthumileyo. Kholwa yilo thunyiwe. Umsebenzi kaNkulunkulu loyo. Ngiyabonga.
Ngiyacela sithandaze simbonge uNkulunkulu wethu. Babolungileyo babongcwele, uNkulunkulu onomusa, siyabonga ngale nkonzo, siyabonga sesikuzwile. Kwangathi ungasebenza emfihlakalweni kulo naloyo Nkosi, aphila impilo engcwele, ayeke ukungcola. Sikufuna usenokuthola, sikubiza useseduze. Ngoba siyeza isikhathi lapho sizokufuna singakutholi, lapho sizokubiza ungasabeli. uNkulunkulu wethu, siyezwa nokuthi kuze isikhathi sendlala yezwi, lapho insizwe ezinhle nentombi ezinhle zokwahla zenyuka zifuna izwe zingalitholi. Namhlanje izwi liyintsada, silithola zonke izinsuku. Siyabonga uNkulunkulu wethu, udumulungu lwakho lukufanele. Izikhathi zingakabi bikho namanje kuze kube phakade. UJesu Kristu iNkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa. Kunabantu abaningi abasha abasanda ukungena. Mhlambe uma ngiphi ithuba uNkulunkulu ngophinde ngifundise. Uma ngithi uJesu Kristu iNkosi, nawe ubothi uJesu Kristu iNkosi. Sibingelelana ngakho la ekhaya leso. Sengibonile kusiphephisa einambeni ezihekhiwe. Iminambe ehekhiwe uyibona uthatha umuntu sawubona. Ngikhumbula omunye uvela wathi good afternoon, how are you? Kanti esinayo ekhaya lezwe uthi uJesu Kristu iNkosi. Fundani ke nani, uma umuntu ekubingelela ngendlela engajwayelekile, batshele nabangani bakho, utshele obhuza umfriend bakho, thabathi uJesu Kristu iNkosi. Khona uzophepha nabo baphephe egebengweni kwemali. Omunye uqhamuka athi hayi, asibasebenzisi lezo zinto. Omunye uqhamuka athi amen, asisho ukuthi amen, asisho ukuthi kurong ukuthi amen. Kodwa sithi uJesu Kristu iNkosi. Manje ngoba kuyimfihlo yethu lokho abasho njalo. Ngivele ngibona isihekhiwe. Yazi usengeke ngaphendula kanjani abantu? Osho njalo ngivele ngithi yeka uhekhi inamba yomuntu, uyilandela isiqalekiso. Bese ngiyamyeka. Ngimtshela kanjalo nje. Akaphinde futhi abuye kimi. Yeka uhekhi inamba yomuntu, uzilandela isiqalekiso. Angithi ngibona indlela angibingelela ngayo. Kanti ngiyazi nonke nithi uJesu Kristu iNkosi kimi, nami ngithi uJesu Kristu iNkosi kunina. Hayike ngiyabonga niphile. Okay, kunenye into engayikhiphayo. Mhlambe kufuneka ngifake emva kwenkonzo. Esizayo 2-step security pin esiza ukuthi zingahekwa inamba zenu. Abantu bahambe becela imali ngegama lakho. Ake niyenzeni bafowethu leyo nto, ngiyanicela. Yenza isecurity efonini yakho, ukuthi nombane ethi udownload WhatsApp wakho ahluleke ngoba akayazi security pin yakho. Ake niyenzeni lento. Ngizonithumelela namhlanje, ngiyakholwa ngizokhumbula ngoba manje ngiqeda nje sengizothumela inkonzo bese ngithumela lokho. Hayike angivalelise sesithandazile. Baba uNsibanda uyavalelisa uthi ube nentambama enhle, usuku oluhle. uJesu Kristu iNkosi.